everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories, and I'm like guys kutrenda ke story ke esingimnandi neze. Guys, laphana ke enkundleni zokuxhumana kune story ke esibhlungu esenzekile. Kunodadewethu ke igama lakhe ke uZamalinda Mli Mandlozi. Uye waposta ke waposta ke into ke engazange nje ibe mnandi kwakhona. Waposta ke udade wabo wesebhala ke kanje, wathi saze salimala sikade sijabule izolo lokhu akuphele neviki siwile emshadweni saze sabuzwa ubuhlungu Nkosi yami. Waphinda ke waposta futhi enye iposti wathi Sunday besikushadisa mntase izolo savuka nezindaba ezibhlungu usushile emhlabeni saze sabuzwa ubuhlungu Thando awusamphikelanga nakanye ke umnyeni wakho emva komshado wasithi ke lala uphumule sisi. So abantu bayabuza ukuthi ke kwenzekeni ke, abantu they are always interested ekutheni kahle kahle kwenzekeni. Wesiyabuza ke umunye wabuza ukuthi ke udliwa yini ingane bakithi. Waphendula ke uSne wathi uwile sisi waze wayiswa ku doctor bathi ababoni lutho. Lona okuvideo akusiyo guys, ubesho ukuthi usisi wakhe lo kade postile. So guys bathi nje emva komshado uvele nje wahlangahlangana wawa waseyiswa kudokotela kwangabonakala lutho. Kusho ukuthi ke ushade ngesonto washona ngoLesine ngoba namhlanje lihlanu and bathe ke ushone ke ngoLesine. Yo guys, isitori sakhe sibhlungu kakhulu ke. Abantu ke babhala ke la enkundleni zokuxhumana izinto ke ezahlukahlukene. Uthe ke uZandile Maduna wathi umkamfowethu ukube wayengaqiniswanga ezoshada ngabe washona ngosuku lomshado kwacishe kwamuncu. Kwadla ukuthi ke izidubedube zamfica eqinile. Lo bhuti useyosaba impilo yakhe yonke ukushada Nkosi yami. Uyayazi lento yokuthi if we knew ngabe asizange sishade ngabe sazihlalile uphumule ngobuhle sisi. Wathi umunye ke uNkulunkulu umusa omnyeni wakho abantwana bakhe kodwa ubuthakathi ubani emhlabeni. Abanye kunamanye ama comment guys ekumele ngampela singawabhali. Abanye bathi ke umnyeni uyazi ukuthi kwenzekeni kusisi, mhlawumbe umnyeni mhlawumbe ethembisa omunye umuntu wesifazana ukuthi uzomlobola wagcina ngamlobolanga. So uyazi kwenzekeni kwathini guys. Abanye abantu basebuhlungweni and kunama comment engafanele uzuyibhale. Gcina ngokuyicabanga ungayibhali phansi, because abantu in this kind of situation they just need izwi nje lokuthi ba comfort, because you don't know the whole story, so you can't be writing that as much as uyicabanga. But guys, akezama ukuthi yabo sibe nabo ubuntu, because asazi kwenzekeni family na I don't think they know what really happened. So anikwazi ukusola umnyeni womuntu uzilile uzubuhlungu. So nje guys asibe nobuntu ngampela emndenini kaSisi umnyeni wakhe. Yo, I was watching ithombe zabo bakithi bebebuka njengekhaphuli ehappy ngampela ukuthi ngampela kwenzekeni. Like we don't know, we really don't know, and ifamily izwa ke ubuhlungu. So ama comment ethu bakithi awabe nabo ubuntu. Ibhlungu lento ukuthi nje kade shada, yazi hamba nanebhokisi lakhe wafaka ngobomshado, yonke into ibihamba kahle. Ukuthi kwenzekeni ay uNkulunkulu kuphela ke owaziyo. Condolences to her family nabo bonke ke abantu ke abamaziyo. Engathi uNkulunkulu ke angabaqinisa in this difficult time. That brings us to the end of this video. Makhona amazwi nje induduzo ongawashiya on the comment section, please do and be kind. Bye.